Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Khalisi kanti nanka amazwibele endaba esikuphathele zona kusihlwa. Wenkosikazi, awuzochaza la. Nalo khumbulekhaya. Usubuye kwesibili manje kodwa ingane awubuyi nayo. Yabona? Ufuna ingane yami. Baba umoya phansi baba. Hawu, umoya phansi baba. kodwa ngidividiya la. Sanibonani babukeli. Sengiphinde ngabuya futhi usiphokazi Mchunu. Ukhumbulekhaya unesibindi sokuphinda ubuye kodwa awufuni ukubuya nengane yami. Uyaphinda futhi uyabuya ufuna ukubuya nengane yami uMr Bean. Ingane yami bakithi ibahlile ukuthumela abanyabuka la TV. Nyabuka la TV bayatholakala owami kanti yena uphi ukuphi na uJesu wami uMr Bean. Ingane yami ubhontshisi. Ungalokho umbiza ngoMr Bean, ubhontshisi. Igama lengane ubhontshisi. Sicela ubhontshisi abuye ekhaya bakithi. Hawu. Uye kubaba wakhe lo ubhontshisi ngiyambona ufana naye impela ngiyangcono ngoba mina akafananga naye mina akafananga nami ufana naye ubaba wakhe ubhontshisi awuba mina baba ngivele ngivefesele nje baba ngivele ukuthi angikhali ngoba banesibindi sokubuya banesibindi baba Cela ingane yami bakwethu ibuye ubhontshisi. Awubathi ubhontshisi awuthanda kanjani baba? Emncane bakithi, emncane ubhontshisi. Emncane bakithi. Hey. Ngingasa chaza kusikhathi. Ngifuna ingane yami Mr Bean. Yazi baba, uyamkhumbula simphatha baba. Kuyingane wayengakhali nje baba. Wayengakhali baba, wayengakhali nje. Nabo sisibakhi babonke sisibakhi bayahlupha. Bamkhumbule uyabona nje umqondo wakhe nendlela uvaleleke ekhoneni lapha. Uwenza into engasile baba. Ehlukile ubhontshisi. Nkosi Ehlukile. Sasiza ukhala nkosikazi. Sizokhala. Asethemba ukuthi inkosi yami niyositholela. Sebelini baba, na lento angiqali ukuvela kakhumbulekhaya. Njengoba nobuye kabili kakhumbulekhaya kodwa. Njengobani baba ubuye kabili kakhumbulekhaya nje baba. Salethembeni nkosikazi. Ela bakithi uBini abuye. Siyamkhumbula ekhaya. Cela ukuthi mayebona le video bakithi uBini. Nimtshele ukuthi bayamdinga abazali ekhaya. Nimazise nje ukuthi sayigcinile ithombe zakhe. Sisawagcinile amavideo akhe. Ave ithande camera uBini. Ngabe lapha ekhona usengakanani. Ngeke ngimbone la ku TV. Baba, safuna ukukhuluma njani? Siyacela bakithi. Ucelani baba? Siyamfuna. Ungalwi nabo akulona iphutha labo. Babuyelani pho bengabuyi naye? Why bengabuyi naye? Uzoshaya ukamera baba.